Sanibonani, igama lami nginguzodwa wakaHlomuka, ngihlala endaweni yasohlange eNanda. Ngizalwa emndenini wey'ngane eziyisihlanu, nobaba noma kodwa basekho emhlabeni. Amabanga amaphansi ngawaqala esikoleni sakaShembe Memorial School, ngaya eLangalibalele, ngasuka eLangalibalele ngaya eNkosinathi Secondary School, ngasuka eNkosinathi ngaya eMqhawe High School. Ngithe ngiseMqhawe High School kwakhona insizwa enhle eyafika izoyibika kumina, ngayithanda insizwa, sathandana kwakuhle kwamnandi, saphila nje impilo emnandi. Kwakuthi mangabe kuwukuthi kuvalwe isikole ngoba sithandane sisesesikoleni, azame ngayo yonke indlela ukuthi angithokozise, angikhiphe sihambe siye ebhishi kube mnandi. Kwathi mangabe siqeda esikoleni sahamba sayofunda e-university, safika e-university safunda saqeda. Mina ngangenza izifundo ze-PR, yena wayenza i-human resource. Emveni kwalokho silokhu siqhubekile nothando lwethu olumnandi oluhle, oluthandekayo kuthina, sikhululekile nje kumnandi. Sihlale sihlela ngekusasa lethu ukuthi ikusasa lethu sizokwenza njani, sizophila impilo enjani, sihlale sihlela ngempilo emnandi. Okay. Emveni kwalokho-ke sathi mabe siqeda ngenhlanhla sathola imisebenzi, ngawuthola naye wawuthola, wahamba wayovela ekhaya, wangilobola, sashada umshado omkhulu omuhle owaba mnandi ngohlobo oluyisimangaliso. Saqala umshado wethu waqala ngomgqibelo, saya esontweni. Sasuka esontweni sahamba saya ekhaya sengiyokwaba mina ekhaya kubo. Saphila impilo emnandi ngohlobo lwesimangaliso. Kwakuthi nje mengabe singasebenzi ama-holiday, i-leave, sasithatha sobabili ngenyanga eyodwa, siphume sihambe solala emahhotela, sikhiphe siye emazweni amanye angaphandle, siphila nje impilo emnandi enokunethezeka, futhi sinemali. uNkulunkulu esibusisile ngemali. Ngebhadi-ke azange size sibe nabo abantwana, kodwa nje thina sasiphilela impilo yethu emnandi. Sathenga umuzi, sesishadile sathenga umuzi eMorningside, sahlala khona kumnandi, sano-anti osisizayo, sahlala nje kwamnandi. Indaba yonakala, waqala wathandana no-anti lo owayesebenza endlini. Hayibo, ngibona u-anti useyashintsha manje. U-anti akasangihloniphi, usephelele ukungihlonipha u-anti. Hayibo, nangu umyeni wami manje esengena otshwaleni, sekwenze njani manje? Hayibo, naye nje akasangihloniphi, sengiyaboda akasangihloniphi. Ayi, bathandana manje kwaze kwasobala osethandana no-anti lo osizayo. Mina ngiselutho. Uyazi umyeni wami wangikhipha ngisho ekamelweni, walala no-anti la ekamelweni. Ngabodwa hayibo, akusekho phela ukubekezela la. Ayi kodwa ngathi awuthi-ke ngibekezele kancane. Ngazama ukuthi ngiyamxosha lo-anti osizayo. Wangibhokela umyeni, washo ukungishaya, wangishaya, wangenza imfaduko indlela angishaya ngayo, engishayela ukuthi ngithi u-anti akahambe manje ngoba sengiyabothi-ke sekuyena u-anti unkosikazi, mina ngiselutho la ekhaya. Ayingayihlala le mpilo. Ayingabotha, hayibo, nakho ngizoxoshwa umuntu osebenzayo kwami bo. Ngoba phela manje sengiyabotha ngathi sekusondele ukuthi ngihambe. Hayi ngibikele odadewethu ngale ndaba ukuthi hayibo, nakho ngihluphekile, bathi hayi angibekezele. Hayi ngahlahla. Hayi u-anti ingane yakhe yavelelwa inkinga ethile. Kwakuhleke waphuma-ke wahamba ethi uyolungisa leyo nkinga ekhaya. Ngasala mina nomyeni wami, kwangathi uba ngcunywana. Hayi waqala phansi umyeni, hayi wayesengidonoro kwangempela, engasangidlalisi, esengishaya-ke manje sengibotha hayi ngibhola lakhe manje. Hayi ngabotha ngathi ngiyahluleka manje ukubekezela. Ngaphuma ngahamba, ngawushiya umendo wami
owaqala umnandi umuhle ngohlobo lweyisimanga wasalumendo wami ngabuyela ekhaya ngenxa yani ngenxa ka-anti nokuhlukumezeka engase ngihlukumezeka ngakho. Okay. Kwathi ngabe ngibuyele ekhaya njengoba ngishilo nje ukuthi abazali bami babengasekho sengibuyele ekhaya sengibuyela kodadewethu nakumfowethu. Odadewethu bangicela manje ukuthi ngibuyele kuyena uSibari wabo. Naye kodwa uSibari wabo uSibari lo omyeni wami useyafika usezongincenga lapha ekhaya ukuthi ayi angibuyele kodwa mina ngiyasaba nje manje ngisaba ukuthi ngizobhekana nale yankinga futhi manje abakubo nabo bafika abakithi bezongincenga ukuthi hayi makoti abuyela ekhaya ubhuti ngoba manje naye akasazazi sengathi manje naye usephila nje impilo naye yokungazazi ngoba akasenamuntu khona laphana usesele yedwa endlini uyaphuza akasagezi useyinto nje ongayazi ngenxa yotshwala so bangincengaka ayi ngathi ukuzama ukubuyela khona ngabotha hayi sengingaphezulu kwamandla ami ngeke ngisakwazi ukuthi ngihlale la isimo sase singaphezulu kwamandla ami kakhulu esephumile nje esandleni kakhulu hayi ke inkinga ke manje uyangikhalela akasafuni ngihambe kodwa manje ngiyabona nami ukuthi hayi kunzima ayike ukuhlukumezeka khona ngakuthola okukhulu nokuningi ngakuthola ngohlobo lweyisimanga kodwa manje kwakunzima ukuthi ngihlale kodwa mengabe kuukuthi bakhona abanye abanenkinga lefana neyami le eyangehlela angazi ukuthi bangalithola kanjani usizo kodwa nje ngiyafisa ukuthi babekezele bahlale ngoba mhlambe mina ukube angidinwanga ngahamba ngancenga inhliziyo ukube angihambanga mhlambe ngaba kaqhubekanga waphuma esandleni ngalolu hlobo agcine sephume ngale esandleni mina sengiyayisola mina ukuthi ngangcono kube ngahlala ngazama ukubekezelela lokhu kuhlukumezeka mhlambe yena wayezoba ngcono nami futhi wakuzogcina mhlambe kuhlangene izinto ihlangene wakuzogcina mhlambe kulungile kodwa nje ekugcineni umuntu wahlukumezeka kodwa ke ngicabanga ukuthi ukubekezela kuhle ngoba mhlambe ngaba akubanga njengoba kwagcina sekuyikona ukube mina ngakwazi ukuhlala ngimbekezelele.